into eyenzakalile usanda kuthola ukuthi ngikhuleke ngamesibili. Umoya 49. Ngalindo. Ufuna ngikwenzele ke? Samsung ngaba lo. Wena. Ungithola ngaphandle hayi la kimi. Mawusathwa yazi sisi. Ngisusa la ngisusa khona ngibizela lo dodo. Abantu uthi ukuthi ngiyahlonipha ngoba ukwazi ukunelisa umfazi. Awukwazi kwani ukwenza umsebenzi wakho wena. Ngakho udla imali yami udla umfazi wami. Dubusane Wena uvuma. Imancane. Uzongidelela emzini ngaba. Wona mfana wami ngikuyalisa umncane. Ngeke. Akubamba ngekuyela. Ngamane ngifinyelele lendzulo kade ukhuluma ngalo mfana wami. Hayi emzini Lapho kuthini baba? Hayi emzini ngaba. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu sethu izinkinga zomndeni. Njengoba sithembisile ukuthi ke na uMagqamsi siyahamba siyobheka ubaba wengane wangempela ngoba uthe u30D ngiyakwazi ukuqhubeka engakazi ukuthi ke na ingane imiphi. Sawona mamncane? Yebo sawona. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyabona uphelezela indodakazi yakho namhlanje. Yebo, hayi sisikhulumile sisi right noma sahamba nje kumuncwana ngaleso sikhathi. Sesaxolelana nje wamukela ukuthi mina okhona omndeni wakho seduze. So usu ready ukuthi siyobonana nobaba wengane? Ya sengiready ngamkelile nje nami ukuthi nje ubusisi engasekho nje beyenazi mina nosisi kakhulu kusele mina manje ngithatha isinqumo nje ngiboma wakhe ngimlekelela lungisa impilo yakhe. That's good. Namhlanje ke babukeli uMagqamsi ngimkhulumisa kwamanje uyingane. Siyobheka ubaba wengane ngoba fanele sazi iqiniso ukuthi liliphi no30D asho ukuthi uthini. Sami. Sesifikile babukeli. Siyobheka ubaba umntwana ke manje. Ngathi kuvuliwe la eminyango. Ngizoyeka wena mamncane ungqongqoze. Qoqo. Yebo. Yebo sawona. Sanibona njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Saze sivakashelwe ngani la ekhaya namhlanje? saze ngomagqami la. Uyamazi ukuthi magqami? Ningangena. Siyabonga. Hayi sesihambe safika ke babukele emakhaya kubo kaBhuti umsolwa esithi sizokhuluma naye udaba usamkelile ngezandla ezifudumele ake sikhulume naye. Sawona Bhuti. Yebo sawubona ngosana. Njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi usivulela ikhaya lakho. Sizokhuluma nawe kancane saba kwa Black Life TV. Mabona kude. Yebo. Okusho ukuthi ke umhlaba usuzokwazi. Siyami. Yeka umuntu ephansi kanje engabe kuziwe ngane ke namhlanje. uBhuti uba igama? Ngulindo kuhle ngakaZulu mina sibonga. Ulindo kuhle. Yebo. Okay, uyamazi usisi lo seduze kwami? Yebo hayi ngiyamazi njengamantombazane nje abasendaweni. Okay. Yeah. Uyini kuwena? Sijwayelene nje lokho kusizana ukukhelwana. Kusizana ukukhwelana. Okay, angazi noma uke wabona yini enkundleni zokuxhumana usisi enodaba lenhlambuluko. Uhlelo lethu inkinga zomndeni. So benodaba lenhlambuluko ekhuluma nomuntu athandana naye. Ethi yena unengane nomuntu ongaphandle. Ukusho ukuthi lo muntu ongaphandle uyena esize ngaye namhlanje. Mawusho njalo sesiwami mhlambe uqonda ukuthi yimina. Yebo. Hayi. So manje ngiyamangala mawungitshela ukuthi umazi njengomuntu wasendaweni. Hey. Kuyinkinga ke lokho nkosazana ngoba hayi angikwazi nje ngeqiniso mina. Hayi. Umazi nawe eMagqamsi ngani?
ngimaze nayo nje nomunye umfowethu ekuyena engazi ukuthi uzwana naye phela ilokho engikwaziyo kodwa nje angikaze nje kufike endlebeni zami ukuthi ngase kube mina. So anikaze nilale nomagqansi. Sami yazi eminye imibuzo kuba nzima ukuyiphendula. Phela uthe umazi njengomuntu wala endaweni elokishini. So ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe kanikaze ntshontshana nikaze nilalana. Kuningi okwenzekayo sami makujatshula. Oh. Ngeke ngandeke kakhulu kodwa ngisho nje kanjalo ukuthi kuningi okwenzekayo makujatshula. Okay. Ngizotetela uMagqamsi sis. Lindo ngizela namhlanje ngoba uDeredi usethola ukuthi ingane akuyona yakhe engikwazi ukusho ukuthi ngubani ngoba izinto zethu zomndeni lezo. Kodwa ngifuna ukukhumbula like 2 years ago into eyenzeka mina nawe sindawonye sibuya ephathini le yamngane wakho lapha kadini. And then ngafika sekhiwe ekhaya galala kini. Akwenzeka lapho kwenzeka. And then makuphela amasonto ambalwa ngathola ukuthi sengikhulelwe. Mase ngikhuleliwe ngangayithethe yakho mase ngithola ke einsukwini ukuthi hayibo ubaba wasekhaya akakhona ukuba nezingane asathi angasini ukuthi uwena because nganginawo ngalelo la ngalezo insuku lezo wona kuphela umuntu enganginayo ngokucansi. Hayi yabona ke ingqoba kaxakayo lo songitshela yona ngoba phela ingane yaziwa unina. Mase kuzothatha isikhathi esingaka wena wazi ukuthi ingane eyami noma eyakhe lo umlisi noma kukanjani. Mina ngazi ukuthi ingane yaziwa unina. Lento osungitshela yona namhlanje hayi insamba katheke impela hayi angiyazi. Angazi lokho ukuthi ngizothini noma wena ufuna ngithini. Mawuyifaka enyathelweni zami wena ungabheka ukuthi ngithini. Namhlanje ngizokwazi ukuthi ingane yakho. Ima ngicela ukuqondisa la. Buti engihamba naye lana ngiyaxolisa ungamazisi umamncane wakhe uMagqamsi. Thina into eshiwiwe sizwe ukuthi kena kade bethandana bentshontshana. So manje ngiyathuka mase kubakulwa usuku olodwa Magqamsi. Lapha kwaDumsana la nihlala khona kwakho. Nithe wawuthandana noma buyi wathi wayithandana nomunye umuntu. So manje ngize ngabuza ukuthi ke nanilala wawulala shoot nabantu abawu2 kanye wavuma. Manje usubala ilokhuze eyi1. Usasitshotshana. So sasithandana angazi but akuyona into engavele ngiyivume nje kodwa mina nasasithandana kodwa ngingathoni into serious ngoba sasibonana ubaba mayengena ebusuku afike napha endlini sibe ndawonye. Akwenzekalanga once ngamitha ngalolo langa kodwa kwenzeka phindana izikhathi eziningi kwenzeka lonke sosikhathi. Even senginayo ingane bejwayele ukuthi sibonane. Mama Magqamsi angithi uyazi ukuthi lolu hlelo luthini? Inkinga zomndeni ikhuluma ngenhlambuluko. Ngathi ke nase ngiphindela back to day 1 la kuthiwa khona ngicela sikhuluma amaqiniso. Nayizolo ungikhulumela izinto eziningi namhlanje ungikhulumela ezinye. Ilithini iqiniso? Lithini iqiniso ukuthi ke nakwenzakalani phakathi kwenu noba uthu ubhuti uyakuphika la? Iqiniso ukuthi mina noLindo siyathandana. Lindo akuhlambuluki nje. Kuyacashwa ngesithupha phela sesiwami noma inkomo isilichithile ubisi kodwa ke ya khona kuyinto ethi ayibe njalo. Into ethi ibe njani? Hayi siyazwana sesiwami. Okay awuchazeke ngerelationship yini? Hayi siyazwana nje ongatheni ongenambandela ngoba nami ngiyasiqonda isimo sokuthi mina ngithatha intweni umuntu azwana nayo yena umenzela konke. Nami ngicine ngisizakala ngaleyo ndlela kodwa ke siyathandana khona. Ngicela ukubuza wondla ubhuti ngemali kaDelidi? Into ecishe efana na kanjalo because akasebenzi ngiyamcabangela ukuthi kumele agcobe kumele adle naye afana nabanye abafana akwazi ukuphila anwe kamnandi njengabanye abafana. Awukushongo ngani lokho izolo khathe ngibuza ukuthi khona inoffice okuhlambuluka ngoba emuhle nje ugqoka uDelidi. Ngasho kanjalo. Sisiwami sengihlaza umzansi wonke ke manje.
No, asiqondile ukwenza ihlazo but sizama ukuthi sifike eqinisweni. Ukuthi inkinga ilungiswa kanjani kuvukuzwe ezini. Hayi, nizoshiya ezini nisinilungise ezini. Ayibuyi ngixake mina le nto. Hayi. Cha, mina ngifuna ukwazi ukuthi ngithini. ngifuna ukwazi iqiniso, niyathandana, nisathandana, nenza nani? Siyathandana. Siyathandana-ke sisi-ke siyathandana. Ekuqaleni ubusaphikelana ukuthi niyathandana. Ngiphike phe kwesivumelwano sethu sobabili uma efika la kumina izolo ukuthi angophi uma nifika. Kodwa-ke ngoba inhliziyo necala ikuthola ukuphumula-ke nakho-ke sekuphumile. Ngoba kukho futhi nokufihliwe okungeke ukuvela so. Kunjalo-ke siswami. Sisi, wenzeni? Bengafuni. Awukukhuluma iqiniso for once. Wenzeni? Bengimtshelile ukuthi akaphike ngoba yena noDelidi bayazwana bahlala ndawonye sometimes. So bengithe akaphike indaba zey'ngane nani. Aphike njalo ale ngomhlane. Lindo, uthe uDelidi umjitha nje umaziyo. So uDelidi akazi ukuthi uLindo yena la hlala nawe yena ubaba wengane? Yeah. Uthe umjitha nje umaziyo. Kanti umuntu ohlala naye uphuze naye. Ubuya kuphuzisa msho ngoba phela usebenza. Hayi siswama siyinsizwa sidla sonke. Embengene yodwa ngakho-ke. Ya umuntu esihlala naye. Imancane. So uyakuphuzisa aphinda kondle. Lapho yena akazi. Khona kuyichilo siswama ngiyiqheni khona ngakho kodwa-ke phela inhliziyo ifuna lokho ekufunayo siswami. Uyamthanda usisi? Ngingeke ngisho ukuthini mhlampe naye akanelisekile la khona kuleya ntende yesandla akahleli kahle. Ngoba phela kungenzeka sibe nezimali kodwa singakhona ukufeza zonke izidingo zomuzi. Ngicela ukubuza yini la kuneza wena ubhuti ongayithola lapha kuDelidi ngoba umenzela izinto ezingaka ngemali yakhe uDelidi loyo? Ngithola Lindo isikhathi. Neqiniso likhona futhi kuyena sikhuluma nanoma ingane. Nokunye-ke kwangalena-ke ngesikwazi ukudalula. Ngegama. Kodwa nakho-ke kuyafezeka lokho because uDelidi isikhathi akanaso njengoba ngishilo nayizolo ukuthi uDelidi uyangena ama-double shift engawaqondi sikwenzakalani unemfihlo engazazi ezani. So bengithola mangikhulume naye uLindo nje komngane wakhe angicomfort kube right. Ngikwazi ukubuyela ngisengi-right. So ngoba uthi-ke ufikile izolo wazomtshela ukuthi masifika angalokhuzi akuphike aphike azalale ngomqolo. Nilalile emva kwalokho noma ufike washiya umyalezo wahamba? Kube into encane. Ngase ngagoduka ngabuyela endlini. Kube into encane uchaza ukuthini? Into eyenzeke into eyodwa endaye ngasabuya endlini ngoba mina ngiyophela uDelidi bese kulethi. So ulalile naye? Yebo ngilalanga la ekhaya. Ngilalile kodwa naye ngasabuyela endlini sengiyophela. Mancane akukhulume nendodakazi yakho. Uthini lolu daba? Sekuningi kakhulu. Sekunanokuphoxeka ngoba sikhulumile kahle naye izolo nje sesilungisile kwayinkinga zasendlini. Sizama ukuhlambuluka sonke. Yena usibuyisele emuva manje sesiqala maphansi ngenxa yakhe. Yini ngempela amagqama inkinga? Yini oyifunayo ngempela ngoba bengithi usuyakwazi ukufunayo? Inkinga ngifuna ku-2. uDelidi uzothini nalento? Unaso isikhathi sami uyakwazi nokufeza ezinye izidingo zami. uDelidi right financially siyakhonana lapho nanendawo yokuthi phela indawo zezindlu mangisuka lapha ngizoyaphi. Kodwa akayazi yonke lento nje sezoyazi manje. Phela Futhi wena uzokhuluma naye sobe singekho-ke thina lapho. Ngakho ngithe uLindo akayiphike lento ngoba phela umngane wakhe uDelidi. So ngoba uphika indaba yokuthi ngoba ukhuluma indaba yokuthi-ke indaba zezindlu usuplana ukuthi uzohlala la kaZulu manje? Ngeke ngihlale kaZulu ngakho ngithi mina ngeke ngikwazi engikhethe umuntu between uDelidi noLindo because uLindo uyakwazi ukufeza ezinye izidingo zami. Mangishiya uDelidi ngizophuma ngishonephi ngoba ngiyamdinga. Ngidinga indlu ngidinga. Wemagqams. Uyazi ukuthi-ke ngine surprise yakho la. uDumsane bangilandelile yena.
Cause kena ngibonile izolo naleli langa sihlangana ukuthi kena iqiniso umdlalo ongekho la. So naye ngifuna azizweleke ukuthi kena imi kanjani le ndaba ngoba usuthi ngeke ukhethe phakathi kwabo bawu2. uDaddy D yena uthe uyakukhetha izolo. Wena nawe washo uyamkhetha. Namhlanje usesiphambi kwaLindo uthi kena awukhethi umuntu phakathi kwabo bawu2. Khathi bese ngeke isidingo sokuthi nibize uDaddy yazi. Lindo, Sis. sike sahlala nomngane wakho lo uthi ke umunye umjida nje ongamazi. Sike sahlala naye. Bakhethana. Kwathiwa wena uyinto engekho. Kwathiwa nje awukho ngisho nakuma plans. So uthini ke manje masuzwa lolu daba? Hayi siswami mhlambe kuzongimangaza engizokusho angeke ngithi ngiyamangala kakhulu ngoba phela iwona mbelo ogwansile naye ancela kuwona. Mina ngithatha intweni kodwa ke lona uthando nginalo nesikhathi nginaso. Kodwa ke empilweni akuphilwa phela ngesikhathi nangothando kuphela. Kuyaye kudingeke namandla imali nani nani. Akho ke hey noma kukhona ukudumala lapha nalapha ngoba phela okukhulu kakhulu futhi obese kukhona ukuthi kuyena esizweni khona unumber 2 njengamanje. Mamncane. Uthi udaba oluyokhulunywa kanjani ke lolu angisazi. Maqamisa kabayingane. Eyakhe futhi Lindo. Kube iphuthe yakhe. So sihleli lapha yana. Uyazi futhi ukuthi umithi. Yebo. Yana umuntu engamtshela ukuqala. Wamtshela ukuthini ukuthi yakhe? Ngamtshela ngikhulela ngisho ukuthi yabani. Ngamtshela ngikhulela. Lindo yakhatha kutshela ukuthi ukhulelwe wathini wena? Cha phela sisumuntu mina umuntu aphila naye. Uma ezokutshela ukuthi ukhulelwe futhi nawe wazi kahle ukuthi unomuntu aphila naye. Uyaye ungafiki kalula lowo mbuzo ukuthi ekabani ngoba umuntu osuke negunya eliphelele uyena lo wasendlini. Ngakho ke ngayithuka nami ngingasabuza ukuthi isimo simi kanjani ngoba ngacabanga ukuthi ilomlisa wakhe azwana naye. So ulala nabo bawu2 still kodwa umithi. Bengiqala izolo. Bekade ngamgcina izolo ngathi nginayo izolo. Budi yini taka kwenzela yona uMaqamsi? Hayi ungiphile yena shame uthanda. Ngeke ngihamba manga. Nesikhathi senjabulo hayi ungiphile. No izinto ezibambekayo like ungasuzisho nje. Hayi. Ngoba khona hayi lokho kwengubo hayi. Kuyinto engavamisile kuyivuma. Oh uyakuthengele nezingubo. Ngoba ya ngikuthathe njengehlazwana njengomuntu wesilisa wakwaZulu. Mayese uzokwenzela umuntu wesifazane kuze kufike nasengubeni. Hayi. Kodwa khona yena ayangenzeka. Abe nginamanga. Uyangenza ngibukeke nginsizwa yakwethu nami. Sisi buzothini kuDDD usomtshela ukuthi umithi futhi. Busazothini bezobona ngesisu. Ukuba ubuya akaqhumbuzanga leli thumbu. Shuthi bezobona ngenye ingane. Shuthi bezobona ngaye but I don't think ngiredi ukuthi ngimtshele ukuthi khona ingane ezayo. Uchaza ukuthini? Seliqhumile ithumbu phela. Kuzothiwani manje? Seliqhumile ithumbu. Konakele manje. Futhi phela mawuthi awumtsheli, shuthi akafu ukuze angalazi iqiniso. Ngoba phela isisu sisobonakala. Shuthi akafe. Cha phela mawuthi wena awukho ready ukuthi umtshele. Ziyahamba insuku isisu siyabonakala. Shuthi phela ukuze umcashise angayiboni lento shuthi akafe phela mawusho. Kodwa nalento asikho isidingo sokukhuluma kangaka ngoba uyazi usimakhamba uDD engishiye empilweni nawe uzoswela empilweni. Angithi uyakwazi lokho. Asikho isidingo sokukhuluma kangaka. Sengomane ngiswele ziyakhona manje. Yebo uphile so 37 Ramaphosa. Kade ngaqala ukuyiphilela mina ungakabi khona ntombazana ungakabi khona ngayiphilela ngayiphantela ngizenzela noma yini
Manje mawusuzongitshela ngalamandla nale ndodana yakho le. Hayi kahle. Ewumngani wakho. Wesisi. Ngithi ulala udlile ngenxa yakhe. Wesisi, ngiyahlonipha kahle. Ngingenisela ekhaya ngokuthula kodwa engathi aniseze ukuhamba kahle. Nalo sigantsontsweni impela engathi aniseze ukuhamba kahle bheka undaba. Ngeke phela. Hawu. Libele ngilaleli lensambatheka lo mdlalo lo. Hawu. Yani ngitshela into engizwa. Manje lindo ngoba usuthi kuumdlalo lo angithi usisi uyakonta uyiprovider yakho. Uyakugqokisa futhi ngemali kufanele ngiphenduke ihlazo lasemzansi. Ngemali kamngani wakho oyindoda yakhe. Lo omphikile akhathi sifika. Kwenzeka kunomuphi umhlaba lokho wesisi. Akuqali ngami akugcini ngami. Before ngilande uDaddy D uthe awukhethi umuntu phakathi kwabo uchaza ukuthini ngalokho ngiyenzela ukuthi kena abe clear nayo uDaddy D. Sama kuthiwa mangiphoqeleka ngempela ukuthi kumele ngathuza uDaddy D ngoba ukulala ngilambile mina ngiziboni ukulala ngendlini unganagesi angiziboni yengikhona ngoba lapha ayikho inqubekela phambili. So usho ukuthi uLindo uzohluleka ukuthi kena uzohluleka uzokwazi kanjani ukuthi ama-pads zero on spray uzokwazi ukuthatha kanjani zonke lezi zinto ingane uzoyinakekela kanjani u-370 amaphosi wenzani ngoba uyudecline lento yakhe abuke mina emehlweni babukele emakhaya kuthiwa nithi ngabankulu ingabisazekeka ngizwa kuthiwa ke uDaddy D usekhona ngicela ukumlanda sijoyine la ayizwe naye le ndaba. What's Ayike sesimlandile uDumsane usefikile sawubona. Ngiyabingelela njani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Hayi ngiyabonga ukuthi ke na uvume masikucela ukuthi ufike ngijabule kabi ngizwa kuthula esihlanu. Awusebenzi ukhona. Mase ngiphinde ngibe nje. Hayi. Asibonga ukuthi ngifice. Hayi siyabonga ukuthi ke na kodwa kuhloniphuzi ukuthi sekukuningi okunye ekuseqhamukile. Sase sibona ukuthi hayi ngcono usondele ngala eduze. Daddy D ubhuti yamazi? Hayi ngiyamazi baba. Umaze kanjani? Hayi insizwa sesiphuza naye. Mfowazulu. Mfowazulu niphuza naye? Yeah. Mhlawumbe umjwayele isikhathi singanani? Hayi side sona. Side sona. Noma ngeke ngasigagula kodwa sesisile. Okay. Yeah. Uzojabula ukwazi ukuthi uyeni bawengane. Angizazi. Uyeni babengane kamaqhamsi. Siyadlala sesi. Aqhamsi. Cha ngidinga soxolisa, ngidinga izincazelo. Khuluma amaqhamsi. Kuba yiphutha. Angisho uthe eqaleni mina ngubaba wengane. Lo ongazali. Manje sekulindo baba wengane. Izincazelo ke ngidingayo hayi ukuxolisa. Ngithi uthe ufuna ngimkhomba bengane ukuze izinto zikwazi ukubuyela esimeni endlini. So ngenza lokho-ke manje ngiyamkhomba even though kubuhlungu ukuthi ngikhombe ukuthi umngane wakho ohlala naye kodwa bekumele ngigcine ngikhiphile ukuthi ubani ngempela baba wengane. Kubuhlungu ukuba kuwena makumina. Kubuhlungu kuwena. Manje kwase kuziwa wena kuqala lo buhlungu. Ngiyaqinisa phela. Lindo? Khuluma phela musubheka phansi nangu usefikile uthe uyindoda yakweni mina. Khuluma. Hey. Bafo. Gimeni kwethu. Hey nobani yalenza iphutha ndoda enkulu hey. Kwenzeka nje indoda sayithuka nje sesizwana mhlambe ingenxa yokusondelana kwethu okwenza ukuthi nalo wakwakho egcine sesisondelene ngalendlela Oh labafu we-double mercerise. Ngukwenu mina ngami kwenzakalani ngukwenu mina kuwukuthi ke phela isemhlabeni la maphutha ayenzeka futhi ezulwini awenzeka enzeka emhlabeni ezulwini awenzeka sakhuluma kakhulu ngezulu bafo ngoba sikafiki kodwa ke Nxese kodwa yabona izazo zakho zikusondezela ngakhona bafo nawo manje impendulo akani ngingabeleka banza ungakanizwa kahle Khulumani phela nangisefikile mhlawumbe sesiwena mhlawumbe sebekutshelile kangcono angibezwa mina into ayishilo usisi uthe wena mawumnika imali
uyinikeza uLindo. Yambona uLindo ngobe muhle nje. Gqoke wena. Ngiyamangala uLindo futhi umtshela ukuthi uyamphuzisa. Shuthi wena uyindodana kwena. Awuzehle. Khulumani phela. Lindo khuluma. Into eyenzeka Derek ukuthi ngale ikhathi lezi zakho ubusy ne angazi awuhlezi ubusy unganaso isikhathi sami and mangikhuluma noLindo wayehleze. Yasebenza phela mina. Ngihleze. Yasebenza ngifana le mfeketho yakho le. Oyodla ngeyami imali. Phinde izophuza mina. Qedwe ayimithela. Ukuphi okunye okulandelayo? Akukho. Ungasho njani ukuthi akukho okunye okulandelayo? Akakakhuluma iqiniso umuntu wakho. Khuluma iqiniso. Into eyenzakalile usanda kuthola ukuthi ngikhuleke ngami yesibili. Umoya futhi naye. Lindo. Ufuna ngikwenzele ke? Semsini ngababa lo. Wena. Ungithola ngaphandle hayi la kimi. Mosathu wami. Yazi sisi. Ngisusa la ngisusa khona ngibizela lo dodo. Abantu uthi ukuthi ngiyahlonipha ngoba ukwazi ukunelisa umfazi. Awukwazi kwani ukwenza umsebenzi wakho wena. Ngakho udla imali yami udla umfazi wami. Dumsane Wena uvuma. Imancane. Ha, uzongidelela emzini ngababa. Wona mfana wami ngikuyalisa umncane. Ngeke. Akubamba ngekuyela. Ngamane ngifinyelele lendzulo kade ukhuluma ngalo mfana wami. Hayi emzini. Ukuthini baba? Hayi emzini kababa. Hayi emzini kahle hlupho wakho Musa. Upho wakho. Indodana yakhe ubaba umuzi. Abuka usazi kwaSizulu. Ima Dumsane. Ima. Ngilalele kusakhona okunye. Hey. Ehlisa umoya. Mina ngaze ngizongiphumela nonke nje la. Ehlisa umoya bengiyenzela ukuthi ke na uthole iqiniso ngoba la into esengiyibonile amanga amaningi mangifika la. Eliphi lidlula leli sisi? Noma ukuthi ngife. Cha. I-heart attack should tell. Ngiyenzela ukuthi uma uphuma la ubuso understand ukuthi umiphi nosisi. Bese nembizeleka no-clientele ngoba phela shuthi mina ngobe sengithule. Angithi ubonile ukuthi ke na umuntu kanti obaba wengane umuntu ohlala uphuza naye. Umuntu ohlezi umthengela ubhi ushilo asakasebenzi kodwa uyamphuzisa. Emva kwendlela. Uyabona ukuthi shuthi wena bebekuhleka wena uyamphuzisa lo munye uthatha imali kuwena uyamgqokisa uyamondla. Hayi sisi bathi yodwa kumele ngenze la. Wencane. Axolise ma. Cha singayibona imbangela yonke lento. Ulo. Sixovene nje ilo isimelo akanaso. Engicathi angisophinde ningibezela amanyala nje. Izongehlisa isithunzi phakathi kwabantu. Udla umkami, udla imali yami. Zona njani ugcine ngizodla umuzi wami. Awudelelwe agcwaneka bafo. Yimbi impela bafa into engiyenzile kodwa phela manje mangikhuza unxese ngeke ukwazi ukungiphamisela isandla emzini ngababa. Ngesonjalo usunabantwana. Abantwana bangalahlwa bafo ngoba umuntu akalahlwa phela. Bazokhula abantwana. Mina lobo buhlungu ngibulahle phela. Hayi nxese bafo kodwa impendulo yakhe iyona engenayo. Lindo uyajabula ukuthi ima kukanjeni noma bengicabanga ukuthi lento yofihleka kuze kube nini? Uyazi sisi ukuthi uma nenza into emnandi kodwa engavumelekile naye nitshela ukuthi izofihleka kuze kube phakathi. Mase liyaqhuma ke ithumbu ngalendlela eliqhume ngayo nakhona bengingasiyinhloso. Dodo uthela ba lapho baba? Uthela wena. Ithatha phela into yokusula lo dodo. Sobona njengamadoda ubahome ngehlisa umoya nje sizama ukuyilungisa ngendlela yesizulu. Osibone njengamadoda nakho ngobusuwonile. Asibonanga njengamadoda usanyonyoka. Yini ngihlezi nginawo nekhathini enzima. La unethezeka khona. Ushiblika kumnandi. Angekho mina. Sesobona njengamadoda unowabona njengendoda. Koma ilichithile ubisi bafo. Ngiyaxolisa ngiyazehlisa njengendoda. Ngikuzwa uthi ke nokube naye ekhathini enzima. Awusho sisodwa nje. Yamphuzisa. Kaya ngabe nako ukudla.
ngimnanele khona lapha kwami njengoba ngithi ubra wami wenzeni yena ambona umuntu sesinto enjalo tshela ngoba esolichithwa iy'nkomo angazi noma nginey'nkomo mina akuseyo umfama webafu tshela ngamathumbu aqhumile athela ba lawo mathumbu mina awungipheke into yokusula Mamncane wathula lapho kwangathi wena usulahlekile kakhulu. Wangishiya ngoba yabona manje thina sonke besithi sazi elinye iqiniso. Manje sekuqhamuka okunye okuningi. Ngisamangele nami uningi. Uthi usisi mangase kuthiwa akakhethe ngiyakwazi ukukhetha. Lokho ngikusho ngoba wena izolo ukwenza kwacaca wathi uyamkhetha. Kodwa yena uthi ngiyakwazi ukukhetha. Lo munye umnikeza isikhathi nothando wena uyiprovide. Uthini ngalokho? hayi ngithi mina sesi ayise-right fika zolanda oshekhasi bakhe angiboni ukuthi isulukezi mhlawumbe limfanele oshekhasi uzobafica lapha esangweni ngoba le ayigwinyeke ayinambithisiseki futhi akanothi azoyichaza ngithi angizokubuyela emuva kakhulu kodwa le cha hayi ayigwinyeki into engayiphinde yenze ngiyaxolisa bengithini. kanjani ungakwazi ukukhetha angithi awukwazi ukukhetha futhi uxoliselana wena ukuthi uzoqamalaza Ngizokwazi ukukhetha wena kuphela. Ngenza amaphutha ukuthi ngidle i-life cover naye imali zakho Wo. Udle nayo imali ye-life cover? ngithi uyazwayo Awunabe lapho sisi. so ngingaxolisa ngitshela ngalokho izolo. Kodwa into eyenzeka sasingayidla naye imali ya-life cover samama-vacation. Ngithi kuwona ngiyagudwa ngekhaya for i-weekend. awuyibambeke kuleso sivinini awuyibambe sis utheni izolo lo lifika lapha kumina utheni usewuyidle nobani Nobuyi, useyidle noba manje noLindo. uyazi ube kuseduze lapha kwami ngabe ngimfake ewisa lo mfazi wena-ke ngikhulume yakho lapha right impela flat elibhekeleni Akasafuni sisengathi kuningi la engingakwazi mhlawumbe Mamncane. ngangipha okunye ngoba angifuni ukuthatha iy'nqumo kanti ngiyithathela phezu kwezinto ey'ngaphelele Athi ngiyeke umamncane athi ukukhuluma before ngikutshela okunye. Ngamcela ngakhulumi sisi la nabe ngoba ngikudinga konke alidlale nje cansi impela alidlale sihlale sinabe kahle angalifinyezi Uthe awusiye umkhaya usukhuluma ngokudlala kwecansi. lalela webafu ngikhulumi nawe Hayi. wena ngizokusondeza ngikudedele usana nesibindi sokukhuluma nami uyini wena uyini unani wayona lamandla ukuthi uphawule manje uphakama wathatha la kumina Wazo uNkulunkulu bosuyangondla wena. Hawu. angikondle Mina nobusuku. phuza ba Mphuza wena wedwa. uzuyidla emva kwendlu imali yami uyidla ngomfazi uzodla ngisho ama-life cover Suke engathunywanga yimina usuke izele ngoba eneliseka la muntu. Isikhathi sokuthi ngikutsheleke manje. uyaneliseka wena Sengiyithobe kakhulu ya. uyaneliseka Bathi ushilo nje wathi uyabanelisa. Ngiyaxolisa Terry. Yena lothi angakhetha wena manje. Kade ethi manje yena akazi ukuthi angakhetha bani akekho umuntu angamkhetha phakathi kwethu sobabili. manje Awuboni? ngiyangifazisa ngalokho bengingekho ngithintiwe mina kwathiwa angiphuthume Hayi wena uphenduka imfene nje. Wayi mina ngiphenduka imfene siyimfene nje zakhe sidlala yena nje one way. Mamncane uthi nendodakazi yakho. Ngisaworried njengoba noDumisane semxoshile nje. Iyona i-main concern yami. Ukuthi yena uzosipha isinqumo uzoza kumina ekhaya noma uzoza kuyena lo Lindo wakhe. akayekuyena ohlupheka naye bedla udaka bobabili Ngibona kungcono mina vele azohlala nami. Sixazulule zonke izinkinga ngingazi-ke ngaye. Kodwa ngeke umsize ukuthi ayohlala noLindo. Hayi cha ncane akasondele ngakwena impela ngoba vele ubeseke wakhala ngendlala la kumina nangani nangempilo ephansi. Sekhala kwabe kuphela ngeke vele ukwazi ukuhlala naye ngithi. Yeah. Ngithi ubekondla nawe usanawo amandla. Uzokwenza njani pho? oyiphila manje wele phela seniyalahlana manje thathanana ngithi imbewu imbewu engalungile
Uzokhula nini ngempela? Ngempela amagqama ufunani? Naba-ke sebekhona boba u2 ufunani. Angithi ekuqaleni bengekho uDumisane, bathi ngeke ukhethe. Dumisane ube uphuma amagqama sizolo ntambama uke wahamba? Ngeke ngisazi noma ukhona noma akekho. Sino sengikhuluma izolo uke waphuma. Uke wathi ukunyamalala. Bona bekhona ngibhizi ngakho. Uthe beyephi? Angimbuzanga kabanzi kodwa uthe nje ubela ngaphandle angazi bexoxana noma usisi wakamakhelwane. Okay. So izitori zakhe ke vele shothi izona lezi ezivelayo namhlanje. Okay. So izolo lokhu ngikuzwa ngayo uLindo. Izolo uMagqamisile la. Ezotshela uLindo ukuthi aphike yonke into masifika sizobuza. Aqedanga ke lapho. Balalile babuya zophekela wena. Manje yazi. Bafu. Yami nawe. Sohlangana mkhulu. Hayi ekhaya kodwa. Noma ngabe kephi. Ngiqedile ngawo. Yamadoda ayipheli. Azwanga ke? Yamadoda ayipheli. Bona wena. Ngitshela. Kungiwe. Sisi sasacela ukukhuluma ngoDumisane kahle. Damn it. Uhamba kancane. Hey. Yo. Shekhasi la bekulinde khona. Usale la lemfene yakho. Uphume kumina. Ngiyacela. Ubuka umhlaba wonke ubuka mina. Awubuke thina ubuka mina. Ngoba vele wena impilo yakho. Hambe kulindo wakho. Manje thatha lento yakho le. Thatha le mbewu yakho. Ngiyakwazi ukunika. Cha kuya kwami. Ngibonga isikhathi seni futhi. Sakho futhi sesikhathi lesibhedayo. Wangibamba ade ngiqeda ukugeza ungalingi uzongibamba. Ambambe lendo ngikathi wakho. Hayi mina ubheke kahle. Usiwuloliwe. Gautrain ngeshesha. Ubheke kahle. Hambe kulo mjondolo wakho. Phume la kumina. Lala nayo imali yami yamandla mali kanti kwenzakalani? Siyaphi? Phinde kwenzeke. Liyaphi lithikethe lishawela? Yegoli yeKapa lePitoli siyaphi niqonda. Phinde kwenzeke nexabiso. Ngabona mntama masiqeda la. Angani noma uzothi mntakama noma uzothi munu noma ngathi intombo. Oshekhasi azobe bekulindele. Wena wababona belinde truck yomqondo. Angisandani Manje manje sikhulume naye amagqama umyeke bantu khona uzophela. usuku lapha mama mhlawumbe. Manje Magqamisi why umncane kubeni ungabanga neqiniso eceleni? Kwenzeka iphutha. Kangayithi sizokuphuma yonke lento lena. Wena ugijimelani la uze la izolo uzosho ukuthi ke na wena wenza ngalutho. Umtshela uLindo ukuthi aliphike iqiniso. Ukhaphe ababangani. Bengafuna ukuqhatha ba. So uhleli lapha kasi sihleli kaDumisane sithi sihambe siyobheka ubaba wengane. Lapho wena uyazi ukuthi ke na kanti impintshi yakho uDumisane futhi. Ufuna induku lo sisi. Lo ingane nje angazi ukukhuleka ufuna induku. Lo. Uningi kakhulu. Ngibonga ngesikhathi seni. Nize noma sesengihlephula umoya. Ngebhezi niyangibiza, ngibizela into emnandi kanti ngizongwana umoya. Kwenze njani? Hambe kula mjondolo wakho, tsheleni. Ngisacela sibuyela ngaphakathi bandla sithi ukukhuluma sifisa umoya ngithanda ukuthi sihlukane kanjena. Ngaphakathi sibuyelela basa. Hayi ukwehlisa umoya nje sikhulume. Suka. Yo, kwaze kwanzima Magqamisi. Yazi kuthiwa sebenzelana kube kuhle. Bawamthembayo ngithi. Ubuyi bethu yona bathi sekulungela for uDumisane. uDumisane bengasoza ukuthola iqiniso elingaka. Buka manje ukuzingana isibili. Kanti futhi nganalindo Lindo nje oyena uyamphuzisa. Kodwa namhlanje usuphoxa yena. So uDumisane ngiyazi ukuthi umoya usuphezulu. Bathi ngibengicela nje ukubuza kokugcina ukuthi kena uyalibona yini ikusasa noMagqamisi. Ngibona sasa. Bengifuna ukwazi ukuthi kena ikusasa uyalibona yini noMagqamisi. Ngiyalibona ikusasa noMagqamisi. Futhi mina ngisuke emhlanga uyohlala emjondolo ngeke ngikwazi sisi. Ngithe oshekhasi bamlindele bayangabe sereni. Angisinto yokudlala. Aqhubeka nalomjondolo wakhe lo. Nalo ozayo nalo khona bakhe badevelop imjondolo yabo bonke. Hayi. Lempani akomunye umuntu. Wangibezi ngomfana baba.
Ufike udla imali yami ngibiza ngomfana wena. Zokubamba ngikuyeke mina. Mhlawumbe awungazi akusiyo ubhiya lo sihlelo sophosa. Wonile manje la. Kakhulu. Lindo, Sisi. usuzoqokisa uba. Uphuzisa uba. Hey. Abona sisi mawuyibeka kanjalo, izwakala iyihlazwana. Hey. Cha ngibona phela ukuthi Khona nje engingakusho ukuthi hayi angiyiqheni ngento engiyenze bafo khona. Kuwukuthi ke phela izinto imane ukwenzeka la emhlabeni. Yilokho nje engingakusho ukuthi nekwethu akakuthole emoyeni wakho ukuthi angixolele. Hleze fika la sesilomuntu ekhala kuphila ngo350 wara ngimtransferele imali ngesingamzama njengobra wami cover ihlazo kanti uyazi umshaya emva kwendlela. Abantu usuke ungibalele usuke ungangisizi mfethu. Ngaba kufika ngalapho kube wena awungenanga ehokweni lami wantshontsha izinkukhu zami ngalesi senzo senzile. Aqhafazekile amakhanda ngiyasho ukuthi inxesa ngiyigqaji ngalokho engikwenza. Aqhafazeka kanjani ubona uwazi kahle ukuthi akaba. Ke. Hayi wakwethu. uyalibani ikusasa lakho noma qamsi lakho Lindo? Ikanhlobo sisi. Hlobo. Inhlobo? Yebo. Wake wamthanda kodwa? Hayi angisenaso nesiqiniseko. Mhlambe ngangichazekile. Ngithanda imali kaDumsana. Awungathandi. Kuyacaca. Mhlambe nalokho. Buka usukuluzile kungakanani? Uluze isithunzi, uluze ikusasa, uluze ukuba umfazi. Into engekho. Angiphatheka mamncane angimazi welephi yeze khona la. Hayi ngoba ngimkhulumela njengedlozi. Kodwa buka nje umoya uyiphulile. Ncane qoqela imbewu yakho lebolile yomilela le kude emjondolo le. Hayi lapha kwami. Bese nenesikhathi azolanda uShekhas bakhe hayi amasuitcase. Amasuitcase abantu abahloniphekile azolanda uShekhas. Njoba desengishilo wena wabona imoto yomqomo ezolanda uDodi naye uzokufica kanjalo. Uzodumsana. Angifunda ipoem ngikutshela into ngempela ezokwenzeka. Udle life cover wayedla neshende. Uyamithi. Uyolala ubuzo ngiphekela. Qeda lapho uzongibiza ungiletha la. Uzongibukanisa nazo lokho. Nina ndalili zona. Cha. Fika wapheka nje wenza lokho akwenzayo. Njena njwayelo. Sengathi ngikhathele. Solela kanjani isuthi? Bengikhathele ngisho Ngizwe uyakhathela benegame. Khetha zokupheka. Sokujimise kahle Lindo. Yeah, benegame. Mancane uthini ngalolu daba? Nansi ingane yakhe yaxoshwa macala onke. Uzomvumela ukuthi alande impahla zakhe? Kumele ayilande kahle. Mina ngivumelana nokuthi uyiphose ngoplastic. Phela yena wenzile amaphutha kodwa phela ungamxoshisi okwenje. Uzofika azolanda impahla zakhe kahle. Xosha kanjani? Uzodecide yena. Hayi Xosha kanjani ncane? angesipikisane ngakho lokho. Uzofika nabameli mhlambe. Xa sofika nje soyilanda impahla kahle ngizomthelezela uzodecide yena ukuthi uyakho. Manje awume kancane amancane. Mawuthi nizo. Yini mhlambe bakhona ukumgqugquzela ngilezi zathu zazi. Cha bengamgqugquzeli kodwa Wasumseka kangaka emaphutheni akhe. angeke ngipikisane ngawo Dumsana. Akekho ozongena kuloya muzi. Lashona Gate. lashona ilanga inkomo ifasiwe yaqedwa emzini kaZumbakile. Lalela baba. Noma singaze sigibele phezulu kwendle emzini kaZulu. Wena udelelile wena. Bangitshela ngomuzi kaZulu. Angitshela ngomuzi kaZulu. Obuhluleka uma phezulu kwendlu nje emzini wakho. Angizwanga kahle. Azomala igcekeni lasekhaya. Ngiyakwazi ukuma emzini wami phezulu kwendlu. Angani ngiyakodla ngiyamondla. Leli Ngizamondla nalomdlwane wakho ngathosha ngikodla nalozayo. Uyini wena ngibuza wena? Usebenzile lapha awindoda lapha. Ungondlela ingane yakho. Izandla uyishaya kahle impela lezo. Sifuna ukubona ikusasa. Hayi ke. Ikusasa lazi. Nengane embili unomfazi uzophila ngo350. Ufuna ukubona ke imphumela. Kulungile alikho ithuna lendlala. Okay. Alikho ithuna lendlala. Pho yini ebikubeka la kumina hlezi uzongihlupha la. Ingoba ubungiprovide ayithi ushilwa uyiprovider wena. Ikhona ke ithuna lendlala. Ukuba likho Provider ngithi wena uyiprovider ngisho abafana. futhi uzothola entsha ke provide. Uzothola entsha.
Kodwa yabona wena usindela ukuthi umncane. Bengizokubamba ngikuyeke mfana wami. Bengizokubamba ngikudedele. Nesibindi uprovide omunye umfana. Sengangisafisi kwakubuka. Ngishiye nomjondolo wami nenhlupheko yami. Lindo, Uzodeleleka kanje kuphinda. Dumsani. So I take it ukuthi ke na lo sis lo wasemsebenzini sekuzoba wena usele. Noma musumalile vele. Ha. Azi sesinqumo. Sobizolo besinale yabo. Sikume bengisenzile sona lesebenge ngathi ukusibeka etafuleni. Senze ngikhetha yena. Umama lo. So manje mangabe sekuyi mix masala nje nami angisazi. Ngoba phela lapha vele bese ngenze kanjalo lapha. Yabo. Kalikho orange sihlahlenga lehla phansi ngathembela. Ngiyezwa lokho maqansi. Hayi, ngiyabonga kakhulu kodwa ukuthi nithatha isikhathi. Neza la noma sekukuningi nje kuningi. Kuningi ngathi ke la uMagqamsi la kukhona umuntu amaziyo kuzokufetha niqhamuke nokunye. Mina lana Dumisane ngiyaxolisa ngempela bengizela ukuthi uzosho ukuthi ke na ngoba phela kunengane la ekhaya ngoba uthi awunankinga nengane. Bengingazi usekukhona enye futhi lapha kaAvini esikhona. Nalokho futhi sikuthole ngayo uLindo. Uthi ke nakukhona ingane kaAvini ke manje. Yazi nalo Avini wami uzohlala imfudumezwe engayazi ukuthi ayiphekwe ngamupho na. Iy'nkinga nje zey'nkinga zemjondolo. Wahleka Sigogo ngabe ukuphi kebhizi. Uzothola umakalapho. Uwena bengifuna umakalapho ngoba kukhulu kuyeza. Uzosindela gozo la emzini kaZulu. So I take it very friendship isiphelile. Namajitha azomangala ukuthi kanti. Into engasadinga cha ntama. Uyayibona nawe obviously phelile. Hayi vele ubungane sisi wami phela mawusolihlaziya leli gama lithi umingane. Mawungasame ngalutho hlehla kumina. Nami ngeke ngenzeke lutho ngizoqhubeka ngiphile. Mamncane uzophelezela amagqamsi sayila mpahla. Uzomphelezela. Noma siyimfahla za-2 space. Space. Usuzocela ukuphi space. Ngiyenza science mina. Space isani leso. Moya wokuphefumula. Ngiyenza science akho space akathatha ahambe. Space asabo so sabantu be-science. Angazi nanokuthi yini leso space into enjalo. And ngicane ngithaka umuntu ozongena lapho. Ngicathi sengikuphinde kaningi. Oshekhazi ngizobafica ngaphandle kwegate. Uzophosa namhlanje noma? Phela ubatshele uma baphosa bangathatha. Namhlanje. Ngifuna nje kushaya umoya ngazi ukuthi ngiphumile kulento. Ngazi ukuthi ngidila nani ngibhekephi. Ngiyizwela ke babuyeni emakhaya ukuthi ke na uMagqamsi uthi uyambambatha ngala kanti khona okunye ngale kodwa sithembe ukuthi sekuphelele la akusekho okunye akufihlile and uyasho ukuthi ucela unikeza uDumisane space at least 2 weeks abeyithola abuyise ingqondo uyabona ukuthi mhlawumbe usadiniwe kwamanje nathi ke sowenza sure ukuthi siyangenelela ngendlela esingenelela ngayo ukuze umndeni ukwazi ukuthola isixazululo kulolu daba. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa noma ukuthi kena udinga udaba odinga ukulungisa emndenini wakho usibize size sibone ukuthi singaxazulula kanjani. Is the Black Life TV?